Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga kakhulu, siphuma kwimpela sonto ebibhizi kakhulu. Siphuma kwimpela sonto. Umgqibelo-ke sasikhona lebhulwa, saphatheka kamnandi kakhulu enkwezela. Sengiyalikhohlwa leli gama lakhona-ke, ngiyalikhohlwa lithe ukuqina qina. Kodwa nje-ke enkwezela besiyahlukana naye inkwezela uma ngibona iy'gcemezayo leziya. Lapho besikhona-ke saphatheka kahle kakhulu, sabona abazalwane, nabazalwane basekhaya lezwi abakuleya ndawo. Siyamkholwa uNkulunkulu, uma ethanda kuphuma kuyena, kuzoqubuka ibhrentshi maduze nje. Kodwa futhi uma kungekho ohlelweni lwakhe, cha, siyayibonga ngoba izoba inkinga ebandleni leyo brentshi uma ingaveli kuNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ney'ngane ezincane zikababa uMchunu laphaya, ezishaya i-keyboard ziyalamana zintathu. Sasishaya lo mfana omncane, wathini? Wathi uno-11 years noma wathi uno-10 years, angisakhumbuli. Yena wayeshayela i-keyboard. Ulama omunye-ke naye ukuthi uyashaya, alama intombazane uyona iwunjiniyela. Uma kukhona isipikha esihluphayo ubone ingane isithi lacu ibheke khona. Uma ngicabanga leya ngane mhlawumbe ngaba ko-15, 16, incane kakhulu. Kodwa nje iya-operator, konke kuhamba ngendlela. Siyamkholwa uNkulunkulu. Baba uMchunu, siyabonga ufundisile lapho. Siyathemba ngelinye ilanga siyokubona, ngona bangisabonana wathathwa indlela, ngakuzwa lokho. Kodwa-ke abantwana bakho sahlala kahle nabo, nomama sahlala kahle naye. uNkulunkulu anibusise nonke ekhaya, ekhaya awuna sengikhohlwa isibongo, kwaChagwe. Yebo, ekhaya kaChagwe. uNkulunkulu anibusise, basiphatha kahle kakhulu, bepheke nokudla okumnandi. Ithende lagcina seligcwele, omakhelwane bafika, nama-branches-ke ayekhona. Siyabonga kakhulu. Kungabuye kube yiphi kungelona uthongathi na? Hhayi, lwalukhona uthongathi. Ayekhona-ke namanye ngiyaxolisa ukuthi anizunibala. Kodwa ayekhona eMaritzburg, ama-branch akhona, uWillowfontein kanye neMafakatini babekhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, beqashe labo lamakhumbi okuthiwa izi-printer, ngazi layisho u-20 bani, o-20 something babekhona nabo. Kwaba kuhle, kwaba mnandi ngendlela emangalisayo. Baze basiculela. Hhayi-ke angidluleke lapho. Siyambonga uNkulunkulu. Ngesonto besilaphaya eMbali, kubaba umfundisi ukunene. Sajabula kakhulu sihlangana nabanye abefundisi abadala esazana nabo kudala, babekhona laphaya. Obaba uMbeje wasempolweni, ubaba uHlela, nobaba uZuma, nabanye-ke obaba babekhona, namabandla akhonza nawo lapha esikoleni. Ubaba aphuma aqeda inkonzo abuya eza ngakuthina, noma abanye bafika isikhathi esihambile, abanye bafika kusekahle. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngakho konke, ngumndeni wakwakunene. uNkulunkulu akabasizeke, abaqinise, abakhulise emseni wakhe, ikhule naleya branch. Abaphe ukuhlukanisa omoya, uNkulunkulu abaphe ukukhula baze bafinyelele kulazini iqiniso. Sibonga kakhulu bonke abenza lezi nkonzo zaphumelela ngendlela ezihlukeneyo. Abanye banikelile, abanye basizile, banikela ngemizimba yabo. Siyambonga uNkulunkulu. Sadlula-ke eWilo, sesiphuma khona sayobona indawo enhle okufanele ukuthi siyithenge kuze kwakhiwe indlu yaseWilo. Nizosibekezelela-ke endaweni zonke, ngazi nifuna ukwakhelwa. Angishongo sesizoyakhela iWilo, ningabe uthe sokwakhela iWilo, angishongo. Ngithi nizosibekezelela nonke ngoba kusemqoka ukususa abantu eduze kwendlu yesonto. Ngisakhokha lezo mali, nginxenxa abantu ukuthi basuke khona sothi-ke uma sesisimweni esihle sakhe indlu enkulu ezo-accommodate bonke abantu. By the way, namhlanje abaprofeti bamanga bebethe kuzoba i-rapture.
abaprofeti bamanga bathe kuzoba i-rapture. Angazi-ke uma ufunda uDeuteronomy chapter 18 ake ngidlule kuye ngoba ngikwazi phela ukulidedela lolu suku luhambe ngathi akwenzeke lutho. Into engiyithandayo ukuthi bengikhuluma lungakafiki, so mase ngikhuluma selifikile, ngikhuluma selidlulile, akekho ozothi ubelinde ukubona ukuthi kwenzeka ngempela yini. Cha, ngikhulumile nje kakhulu nakulezi ndawo engizibalayo. uDeuteronomy chapter 18 ukhuluma ngabaprofeti bamanga, uthi uNkulunkulu sobabona ngokuthi into abayikhulumayo ingenzeki bese siyazi ukuthi akabathumanga. Akabathumile, into abayikhulumayo izofezeka. Hayi asifundeke Deuteronomy chapter 18 akulona izwi losuku, kodwa uNkulunkulu angahle agcine selenza izwi losuku. Mina ngazi engathi izofuna ngiqale ngithandaza, engathi izofuna ngithandaza ngoba ngazi uma sengizogxila la. Ake sikhuleke ngiguqe bafowethu, ningivumele ngimguqele uNkulunkulu wami, ngiyamthanda ngendlela emangalisayo. Ungiphethe kahle, ungiphethe ngesinono, ungiphethe ngesinono. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, noNkulunkulu Moya Ongcwele, uJesu Kristu inkosi, bangithandaza. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyasithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ukuthi sasigcinile namanje Nkosi usekukhombisa konke uNkulunkulu olimela izwi lakhe. Uma uthe Nkosi Jesu awulwazi usuku, kumangalise sekukhona abantu abalwaziyo. Kuyamangalisa-ke sebethi abanye i-rapture ikusasa ngoba vele babebala u-23 no-24. Angazi-ke mhla ka-25 bazothi i-rapture inini. Siyazizwa into ezikhulunywayo Nkosi, sinikela kuwena, wena uNkulunkulu wazi yonke into. Sibonga ukwambuleleka ngeqiniso elisezweni, singathathi izambulo zabantu nabo abangazazi ukuthi ziphumaphi bese begcina bethu uJesu uthe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ukuthi usinike ivangeli eliclean, eliclear, elicacile, elicace ngendlela emangalisayo. Siyakubonga unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. uJesu Kristu inkosi, udumo lonke maluze kuwe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga ukuthi ngiyezwe ukuthi ngathi ngizoxhela kuleli vesi, ngcono vele ngithandaze. Singenzeki njengezinye insuku esesithole sesiphathi nenkonzo ukuthi asithandazanga besithi siyadlula la, nakho kungasadluleki. Ake uDeuteronomy chapter 18 sifunda ukusuka kuverse 20 sidina kuverse 22. Lithi izwi lenkosi, kepha umprofeti oyakhuluma izwi ngokuziqhenya egameni lami engingamyalanga ukulikhuluma noma ekhuluma egameni labanye uNkulunkulu, lo mprofeti uyokufa. Umuntu nje osukela uNkulunkulu athi uthe, noma athi uJesu uthe, noma athi uMoya Ongcwele uthe, kodwa ebengashongo, isigwebo sakhe ukufa. Asikhulumi-ke ngokufa kokuphuma komphefumulo enyameni, no. Sikhuluma ngokufa kwesono sokufa. Ngiyasazi isono sokufa. Abantu abasazi isono sokufa. Ngikhuluma ngesono sokufa mina. Angithi washo uNkulunkulu ku-Adam no-Eva. Uqolo wayengakambumbi u-Eva ekhuluma ngo-Adam. Wathi, Adam, ungadla kuzo zonke iy'thelo ey'khona la ensimini, kodwa ungadli kulesi sokuhlukanisa okuhle nokubi. Mhla wadla kuso uyofa nokufa. Wayengasho ukuphuma komphefumulo. Namanje-ke la sikhuluma ngokuphuma komphefumulo. Sikhuluma ngokuthi wena yobe usuqamba amanga, uqambela uNkulunkulu amanga, isono ongayothethelelwa kuso kuleli nakwelizayo. Usuzinikeza isigwebo sokufa echibini lokugcina, ukungukufa kwesibili. Ichibe livutha umlilo nesibabule, ilapho-ke uyophonswa khona. Ukusukela nje uNkulunkulu uthi uthe engashongo. Sengikhulume ngesono sokufa. Ake sisibheke isono sokufa. Khona isono sokufa bese bakhona isono ongesona isono sokufa. Savule elinye ipage-ke namhlanje. Isono sokufa nesono ongesona isono sokufa. Siya lapha kwekaJakobe siyofunda khona ngesono sokufa. Isono sokufa.
isono sokufa ngicabanga ukuthi chapter 5 no Johana oqala chapter 5 Johana oqala chapter 5 sizoqala ukufunda ngamabomu kuverse 14 First John laba kuthiwa abancane abaphambili First John chapter 5 verse 14 soqhubeka nje nalo yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa verse 15 uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelane siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye mawazi ukuthi uyakuzwa guaranteed ukuthi uzoba nayo lonto leyo unayo alishiza ukuthi uzoba lithi unayo ngoba uyazi ukuthi ukuzwile verse 16 uma umuntu ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesise sokufa makacele kusho ukuthi sinalo ilungelo lokukhulekela abantu abenze isono ngesono sokufa kodwa umuntu owenza isono sokufa asikwazi ukumnxusela asikwazi ukumcelela mphindi verse 16 uma umuntu ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesise sokufa makacele uyakumnika ukuphila ekunika labo abenza isono esingesise sokufa uma umuntu enza isono ngesono sokufa unikwa ukuphila unikwa ubani uNkulunkulu Samuel wesibili chapter 14 verse 14 lithi ngokuba uma sifa sifana namanzi achithwe emhlabathini angena qoqo kodwa uNkulunkulu akachithi ukuphila uqamba amasi kuba oxoshwe angabe umxoshwa kuyena uNkulunkulu nje akachithi ukuphila so ke indaba ila ithi ke uma umuntu ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesise sokufa makacele ukuthi masimnxusele masimcelele uxolo bese lithi uNkulunkulu uyakumnika ukuphila ekunika labo abenza isono esingesise sokufa sikhona isono sokufa angisho ukuba kucelwe ngaso isono sokufa isono esingayothethelelwa isono sokufa ke leso khona abantu abenza izono zokufa ngalinga umkhulekelo ngalinga umcelela lisho njalo leBhayibheli uverse 17 konke ukungalungi kuyisono kukhona isono esingesiso esokufa konke ukungalungi kuyafana kuyisono but kukhona isono sokufa nesono ngesise sokufa siyathethelela kulezi zono engezise zokufa verse 18 siyazi ukuthi lona loyo zelo uNkulunkulu akoni ngokuba ozelo uNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti so esokufa nongesona sokufa mawuzelo uNkulunkulu awusenzi leso sono sokufa singabakhulekela abantu abenza izono zokufa bafowethu miyeke nje azikhulekele mhlawumbe uNkulunkulu yomuzwa ngazi ngoba Isaiah 59 lithi uNkulunkulu akezwe ake siyobheka ukuthi kanti isiphi lesi sono lesi esingesokufa khona isono sokufa abazalwane yiso lesi engifisa sibheke moya kuMathewu chapter 12 Matthew chapter 12 siqala ukufunda kuverse 30 ngamabomu ngiqonda u31 no32 mina kwasiqala ku30 uthi uJesu amazwi akhe ongenami umelene nami ongabuthi nami uyahlakaza sheshe ngi-address nje la kusobala umuntu ongafuni sithi uJesu Kristu inkosi umelene noJesu umelene nenkosi uJesu umuntu ongafuni sithi uJesu Kristu inkosi ibandla elilwisa abantu abathi uJesu Kristu inkosi ibandla limelene nalokho ibandla lelo eliqabene noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu othi sothi uJesu Kristu inkosi udumo luye kuyena aloyina kuJesu lesikhuluma ngakuthi inkosi liya kuNkulunkulu baba uqobo inkazimulo yakuyena so uma abantu bexosha abantu emsebenzini abantu bexosha abantu la bephila khona ngoba bethe uJesu Kristu inkosi khona ukurong kulabo bazalwane ngcono mangabe kuthiwa umuntu ongakholwa okholwayo
mina ngiyazi ngihlale ngisho nami ukuthi ngaxoshwaphi ngoba ngenxa kaJesu Kristu inkosi. We madoda, hey. Ukuthi libhlungu iBhayibheli ngoba libeka iqiniso alikhethi ukuthi ubani. Akukhathaliseki ukuthi ubani. Uthi uJesu ongenami umelene nami. Ngakho uma ungafuni ukuthi uJesu Kristu inkosi umelene naye and it ends there. There's no better interpretation of that word. No, ayikho enye indlela ongaliphendula ngayo ulinese ukuthi lingalimazi abantu. Cha linjalo nje. Omelene ongenami umelene nami kuphela lapho nje. So umuntu omelene nokuthi sikhonze uJesu, abamelene nokuthi siguqe masithandaza, bamelene noJesu kuphela lapho nje. Uyena nje ufuna siguqe, uyena uthi asikhuleke esiguqile. Wena uma ungafuni na ungafuni ukukwenza okwakho, uyobona ngosuku lokugcina bese uthi awu Nkosi yami angisakwazi ukuyela emhlabeni kube ngalalela. Angiqhubeke. Ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Verse 31. Ngalokho ngithi kini, abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akayikuthethelelwa. Naso isono sokufa. Umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe. Ucacisa kahle u32. Yilona loyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Yikho kuthiwa isono sokufa ngoba ngeke uthethelelwe uma usuwenze sono. Ngisho usukhala inyembezi ngeke uthethelelwe. Khona abantu abathi mabethandaza kube nezinhlamba eziqubuka kubona, wes bazibhekise kumoya ongcwele. Usuwenze isono sokufa mntaka baba. You might as well wait for your judgment. Wait for your hell. Ngoba usuthuka umoya ongcwele. You might as well wait for those things. Angivimba ukuthi ukhala ucela uxolo, ukhala ucela uxolo. I'm not against that. Kwenze lokho mhlawumbe uNkulunkulu hamba nomusa kuwe. Kodwa uthe uJesu kodlula izulu nomhlaba, ngeke kudlule nagamana linye alikhulume. Uma ethi ngeke uthethelele kuleli nakwelizayo, kuyena owakufelayo. Angazi. Angazi ukuthi angifuni ulimali, ukuthi iqiniso lisho njalo nje. Abantu oqobuka izinhlamba ngaphakathi bekhuleka. Abesethu ukuthi umuntu inhlamba ithuka uNkulunkulu. Ngani bamunye nje. Uthuka umoya ongcwele wena. Uthuka umoya ongcwele. uNkulunkulu akakusize. Ngiyadabukela uma usukulelo zinga lokona. Kulungile uma usona wenza ezinye izinto nakubantu mhlambe ngoba uzocela uxolo uthethelele. Mawusuwona kuNkulunkulu uqobo. Thuka umoya ongcwele. Ulindele ini lapho wena? Lindele umlilo esabekayo uzoqeda amaphekankani. Ilokho ongakulindela. So uthi kuJesu, ngalokho ngithi kini, abantu bakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akayikuthethelelwe. Lona loyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Isona-ke isono sokufa. Usiyazazi manje isono sokufa? Isono sokufa yileso ongayuthethelelwa kuso kuleli nakwelizayo. Senzima-ke uma ususihlakaza. Sisalungile masinje. Yabona uma sisihlakaza isono sokufa. Ukona sewazi isono sokufa leso. Ukona nje wazi isono sokufa. Hambile olala nomfana usuwazi ukuthi kuyisono. Wesi mhlawumbe uhamba lala nomfana usuke wazivuma izono zakho. Uhamba walala nentombazana usuke wazivuma izono zakho. Wazilala wasebenzisa iminwe yakho usuke wazivuma izono zakho. Uhlambalaza umoya ongcwele. Akukho ukuthethelelwa uma usuwenze njalo. Waqamba amanga isiZulu, ayisiXhosa, ayisitswana, ayisivenda, ayisingisi, waqamba isiZulu. Athi namavenda azothi waqamba amanga isivenda.
namaXhosa athi uqambe amanga isiXhosa, so nami ngithi uqambe amanga isiZulu. Usulindele ukuthi uzothethelelwa. Hayi mina ngi-understand mina. Ukuthi siphethe ivangeli elingafani. Hayi alifani, mina elami engiliphethe alikuvumeli ukuthi wona. Lalela-ke ukuthi ngithini uma ngisho kanje. UmaHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku6. Ngokuba akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo bala. Yabona isono sokufa lesi ukuhlehlela emuva. Kuthiwa labo abake bakhanyiswa walazi iqiniso wakwazi okuhle nokubi, masuhlehlela emuva ngeke usavuswa. Isono sokufa leso. Bese kuthiwa labo abake banambitha isiphiwo sasezulwini, wanambitha wakuze ukukholwa kumnandi, walizwa izwi limnandi wasuhlehlela emuva. Isono sokufa leso. Kuthiwa benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele. Uma kwakwenze awe bakithi Nkosi, yini lo ngikhumbuza yona. Uma sihlangene sesihlukana kade kunenkonzo, abanye nje angibasoli benza kahle, babunsibande sicela isibusiso. Abanye bengasitelanga ngesikhumbule, wanambe enqakeke ngesikhohlo. Sithini isibusiso enihlala nisicela? Uyathini babunsibande? Uyathi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya oNgcwele. Lithini lelizwi? Benziwa bahlanganyeli kuMoya oNgcwele. Kusho ukuthi manginibusisa ngisho lokho esengikushilo, sengikwenze umhlanganyeli kuMoya oNgcwele. Umuhlehla usuwona ngesono ongeke uthethelelwe kusona. Bafowethu asinasikhathi sokudlala ngokukholwa, asidlale ngokukholwa la. Uboshwa ukuthi sengisishilo isibusiso. Uboshwa ukuthi sengikwenzile umhlanganyeli, fellowship with the Holy Spirit. So mase ngikwenza umhlanganyeli noMoya oNgcwele, wawusuhlehlela emuva. Hawu Nkosi yami, usuwenze isono sokufa ongeke kusathethelelwa kusona kuleli nakwelizayo. Ngabe kanti akufanele nisenze isibusiso masathe esihlangene? Kufanele ngenze isibusiso ngoba kufanele wonke umuntu asithole isibusiso. Sokokwakho ukuhlehla, yazike namhlanje ukuthi uma uhlehla sowamukela isibusiso. Uhlehla usuke wakhanyiswa. Uhlehla usunambithile isiphiwo sasezulwini. Uhlehla sewenziwe umhlanganyeli kuMoya oNgcwele. Walinambitha izwi elihle. Leli manje senzani? Siyalidla selinambitha. Ngithini mangisuka lesikhathi azilimnandi izwi likaNkulunkulu. Ngisho ngishumayela nje ngingekho la kule nkonzo yaphathina ensuku. Limnandi izwi likaNkulunkulu. Ukuthi siyalinambitha, silizwe limnandi. Kanti ukulinambitha kwakho usuwenziwe umhlanganyeli. Umuhlehlela emuva, umuhlehlela enyovana. Usuwenza isono sokufa. Hayi mina angazi noma niyangizwa yini. Seku-24 minutes. Kanti bengingaqhubeki nalendaba yabaprofeti. Mina ngiyazi lento. Lithi ngokuba akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa bahlanganyeli bakaMoya oNgcwele. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Yabona unambitha amandla ezwe elizayo. Izwi elizayo bafethu silinambitha ngendlela eziningi. Ezulwini kuthiwa uthi usayicabanga into bese uyaphendulwa ngoba uyabona ngaphakathi ukuthi uthini. Khona abantu athi mayekubheka uNkulunkulu ambule ngawe akutshele indaba zakho. Athi phenduka ngoba kunje. Usunambitha amandla ezwe elizayo. Wanambitha ukutshelwa izinto osazicabanga.
lajula izwi ukuzwa ubumnandi emva kokuvuma izono. You are tasting that world to come. Uyalinambitha leli zwe elizayo, uzuba umnandi, uzukuphola. Khona abanye babephuma embhebhadisweni bezukuthula. Unambitha amandla ezwe elizayo. Lokho kuthula phela ngithi sizokuzwa mase sisekhaya ezulwini. Sinezimpilo asiyalo. Kodwa uNkulunkulu ngoba yakho ingcwele uyakwenza ukuzwa ukuthulusela emhlabeni. Unambitha amandla ezwe elizayo. Uma ke wenzeka Nkosi yami wahlehlele emuva. Usuwenza isono. Ungayikuthethelela kuleli nakwelizayo. Ngiphinde uverse 5. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Babuye bahlubuka. Akunakwenzeka kuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Mawuthela indodana kaNkulunkulu ngehlazo obala wenza isono ongakuthethelelwa kusona. Uma uphendukela uJesu nje wenza isono ongakuthethelelwa kusona. Bekuyokusiza ukuthi unamathelisise ulenze izwi olufundiswayo ekhaya lezwi ngoba liyaphila, linamandla, libukhali. So usuzwile amaHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku6. Qaphela ke ngahlehlela emuva, ilandela isiqalekiso. Ngahlehlela emuva ngoba wenza isono ongayikuthethelelwa sona. Hayike asibuyeleke lapha bengichaza isono ongawuthethelelwa kusona. Sibuyele kubaprofeti besegoqa inkonzo yethu. Verse 20 sibuyele emuva. Kepha umprofeti oyakhuluma izwi ngokuziqhenya egameni lami engingamyalanga ukulikhuluma noma ekhuluma egameni labanye uNkulunkulu, lowo umprofeti uyokufa. Bengichaza ukufa ukuthi akukhona lokuphuma umphefumulo, ukufa kokunqunywa embusweni wezulu uyosha esihogweni. Verse 21. Uma uthi enhlizweni yakho, singalazi kanjani izwi likaJehova angalikhulumanga na? Singalazi kanjani izwi uJehova angalikhulumanga na? Verse 22. Yazi-ke ukuthi lokhu umprofeti akukhulumayo egameni likaJehova bese ingenzeki leyo nto, ingaveli iyiyo leyo nto, akusiye uJehova uyikhulumile. Umprofeti uyikhulume ngokuziqhenya, ungamesabi. So ke sibuka ke ukuthi iyenzeka yini rapture namhlanje nakusasa. Kwafike kwathiwa kuzoba mnyama emhlabeni wonke for 3 days swela mhla ka1 September akwenzekanga. Bayipostpone indaba obumnyama bathi kuzokwenzeka ngalo 23-24 ubumnyama. Kodwa kukhanyile nje ngendlela ejwayelekile. Sisazobona ukuthi kuqhubekani. Kodwa mina ngimile ezweni lokuthi uma uJesu engalwazi usuku akekho umuntu oyolwazi. Kanti ubani omkhulu uJesu nomuntu? Ubani omkhulu? Uthi uJesu akalwazi. So wena uqhamuka phi usulwazi? Ulithathephi? Ulithathephi? Awuboni ngathi ulithathe kuSathane. uSathane uxova amakholwa. Khona uzothi mayengasahluthi uthi yazi ayikho lento ukukholwa. Yazi ayikho into kaJesu. uJesu akho Jesu ubuya la. Kanti usuhlumezekile ubunamathela. Yekani ukunamathela kubantu. Athi mayeseqamba amanga uyena esihogweni. Yekani ukunamathela konsibande. Athi mayeseqamba amanga niyana esihogweni. Namathelana ezweni ningangikhonzi, khonzani izwi likaNkulunkulu. Ngohlale ngikusho lokho uzophuma umphefumulo. Ningangikhonzi mina, angiyena uNkulunkulu. Khonzani uJesu wasifela esiphambanweni. Sihlale kuye. Mawukuthi siyabhubha naye, kulungile masibhubha nenkosi yethu. Ngakho akube lo nalo yazigade ahlale elindile ngoba liyeza lolu suku luza njengesela. Usho njalo ke ngiphinde ngiqale kahle verse 20-22 Deuteronomy chapter 18. Kepha umprofeti uyakhuluma izwi ngokuziqhenya egameni lami engingamyalanga ukulikhuluma noma ekhuluma egameni labanye uNkulunkulu, lo mprofeti uyokufa. Uma uthi enhlizweni yakho, singalazi kanjani izwi uJehova angalikhulumanga na? Yazi-ke ukuthi lokhu umprofeti akukhulumayo egameni likaJehova bese ingenzeki leyo nto,
ingaveli iyiyo leyo nto, akusiye uJehova uNkulunkulu umprofeti ayikhulumile kuye ngokuba ngokuziqhenya komprofeti. So-ke sizobona lapho, sibona ngentuthu eyenzeka. So kubangamnyama kuqala uSeptemba. Seyifikile insuku zobumnyama kodwa sibone ubumnyama. Sekuseleke ngoba kwathi i-rapture u2 days. Sekusele sibuku 23 no24 ke siboneke. Kodwa mina ngithi lithi izwi kuyoba njengokuphazima kweso. Akadingi insuku, akadingi usuku olulodwa. U5 minutes mkhulu kabi. Ngoba ukuphazima kweso, twinkling of an eye is just a second or a millisecond or whatever you may call it. So kusho ngamagama njengoba ngihlezi la kule nkonzo le kubani lapha 30 minutes 40 something seconds. Ngabe kade lihlwithiwe ibandla. Uma ngithenje uma ngihlala lahlwithu. Akuyona iprocess ethatha isikhathi. Asilifundeni izwi bafowethu. Yana lapha ya ku YouTube. Ufike ubhale, usearch Apostle Dr. Estienne Sibande bese ubhala i-rapture. Uze ukuthi ko-rapture kanjani. Inkonzo benginalo amasonto adlule ngise-Greytown. Uphinde ungene Apostle Dr. Estienne Sibande bese uthi second coming. Usecond obhalwe ngokugcwele, hayi u2 ND. Second coming of Christ. Uzoyithola le nkonzo. Ngicacisa ukubuya kwesibili kwenkosi uJesu nokuhlwithwa kwebandla, izinto ezimbili ezingafani. Ngena-ke. Mosungenile bese uyasubscribe phela. Ulilike ipage kodwa nje usubscribe khona uzothola nezinye inkonzo lapha ya ku YouTube. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Limnandi izwi kodwa yazi ukuthi walinambitha wasuhlehlele emva ngeke uphinde usavuswa. Isono sokufa leso. Sesifunde into eziningi usuku namhlanje. uNkulunkulu ke bazalana nibusisa nibiyele. Ngixolisa ukuthatha isikhathi eside namhlanje, kube njalo nje. Ngizwile mangithi ngiyakungena kulezi zinto zami ngase ngezwe uNkulunkulu ufuna sithandaze sokuyiyona nkonzo le. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Siyanithanda nonke emakhaya. Ngikuqe ngikhuleke. Simbonge uNkulunkulu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa siyabonga. Ngakho konke sesikuzwile siyabonga. Kwangathi ungasiza abantwana bakho bangaphephuki njengephepha, bagxile ekukholweni, bagxile ezweni. Ushilo kuJohn 7:38 wathi ukukholwa njengokusho kwembhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Asesabi futhi uma uzwa ethi umuntu uthandazile, Nkosi wena osayihlehlisa i-rapture, kanti ubani omkhulu umuntu nawe? Khona abantu abangahlehlisa i-rapture, abanjani abalifuna izulu, silijahe kangaka silifuna thina. uNkulunkulu wethu vela unguNkulunkulu. Bacacisa beqiniso, bacacisa bamanga. Kungadlalwa ngabantu bakho Nkosi, ngiyathandaza ngiyacela. Phumela obala uNkulunkulu ukuthi ubakhomba bangabakho, baziwe, babonakale nokungebona bakho. Ngoba noma sihambisana kodwa siyindawonye. Noma sibuka emahlweni abantu sengathi sikhonza uNkulunkulu oyedwa, ukuthi iqiniso lithi esikukhulumayo nesikuphilayo akufani. Siyabonga ke Nkosi kuze kube manje busisa yilo naloyo ilalele lenkonzo. Nginikela kwena ukuphila kwethu. Sibonge nalabo abangenile Nkosi, babusise, bahlale, balalele, basizakale. Nginikela kwena ke ikhaya lezwi, nginikela kwena intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nginikela umndeni owangitshele kawona, wawubiza ngokuthi ungowami. Nginikela Nkosi ibandla ongibeke kulona ukuba Nkosi ngilihole ngililethe ekhaya. Ngeke ngikwenze ngawami amandla, ngicela amandla kaMoya oNgcwele ngilihole ngililethe ekhaya. Siyabonga ke Nkosi Jesu, siyabonga ngakho konke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Kusho njalo lapha ku-Isaya uthi niyakungifanisa nobani sifanane, niyakungilinganisa nobani silingane. Hayi akekho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise lapha ekhaya. Hey, yazi ukuthi sinithanda kangakanani. Siyanithanda ngothando lukaKristu, uthando olunganqamukiyo. uNkulunkulu anibusise. Baba uNsibande usevalelisile uthi
uJesu Kristu inkosi.